Ulwazi ehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli umbukeli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. We do have a central camera that is at Brakfontein interchange that have captured the car passing there. Sekutholwe ingxenye zemoto emfuleni Henop Centurion kanti amaphoyisa athi asazophenya uqinisekisa ukuthi ingabe ziqhamuka emotweni ebihamba amaphoyisa amathathu atholwe esethule kuwo lomfula izolo. If we work together, stay focused and persevere, we can chart a better course for our economy and our people. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana usememezele ukuthi isabelo mali sizokwethulwa ihlandla lesithathu ngomhla zingama-29 kuNhlaba ngemva kokuthi inkantolo ihoxise ukwenyuswa kweVAT. The climb down by the LPC in withdrawing these charges was something to be expected. Sihlahlisiwe isigcawu sika-Advocate Dalimpofu sokuqondiswa igwegwe esimelana nezinsolo zokungayiphathi kwakhe ngendlela efanele nobekufanele siqale namhlanje ePitoli. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanga lelimhlophe qwa sibonge kakhulu mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Sekutholwe ingxenye zemoto emfuleni Henop Centurion kanti okungakaqinisekiswa amaphoyisa ukuthi ingabe iqhamuka emotweni ebihamba amaphoyisa amathathu atholwe seshonile kuwo lomfula izolo. Kusenemibuzo ke ngendlela okushone ngayo lamaphoyisa abedabuka eBloemfontein eFree State. Amaphoyisa amathathu ngolwesino lwedlule kudale ukukhathazeka koza kwabo kanye nabaphathi. Lamaphoyisa bejutshwe esifundeni Waterberg naseCapricorn eLimpopo ukuyoba ingxenye yomkhankaso ye-Operation Valumgodi nokuhloswe ngawo ukunqanda ukumba ezimayini ngokungemthetho. When we did not see them pitching up for duty on Thursday morning, because it's a culture, it's what I'm inculcating in the province, that every manager must be concerned about their own people. If you don't see a member pitching at work, go and visit this member, give him a member a call, because we will think the person is okay by the person, because we are always victim in any way, for any circumstances. Amaphoyisa ayaqhubeka nokuthungatha imoto ebihamba amaphoyisa ashonile njengoba ike yabonakala idlula kumakhamera eSanral eBrakfontein. Around 0222, we do have a central camera that is at Brakfontein interchange that have captured the car passing there. So we presume immediately thereafter the car went then into the water, and yes, the cell phones, the signal did go off immediately thereafter. Kunxuswa amalungu omphakathi ukuthi abe nozwelo njengoba uphenyo lwamaphoyisa lusaqhubeka. Although people have views and can share their views, but the National Commission and team have done investigations on this and the effects, and they have put them out in as transparent a way as possible. Umnyango wamaphoyisa uthi uzoqhubeka nokweseka imindeni esemanzini uphinde futhi uhlonze imbangela eholele ekutheni lamaphoyisa amathathu aphangalale. Kusenjalo izakhamuzi zaseBloemfontein eFree State zizwakalisa ukwethuka kwazo emva kokutholakala kwezidumbu zamaphoyisa amathathu adabuka kuleya ndawo emfuleni Henop Centurion. Dumbu zamaphoyisa amathathu sekwethuse kakhulu umphakathi eBloemfontein. Izakhamuzi zithi lamaphoyisa abesemasha enekusasa eqhakazile. We are grateful that they are found. At least we will know what happened to them. But as a nation, we are definitely crying. Union yamaphoyisa ePopcrew eFree State idlulise amazwe enduduzo emndenini yalamaphoyisa. As Popcrew, we would want to firstly extend our heartfelt condolences to the bereaved families, and over and above that, we want as Popcrew to appreciate the smooth reaction and the intervention made by the
National Commissioner of the South African Police Service insofar as ensuring that he really visits the families and also come up with a clear multidisciplinary team that led to the discovery of the bodies. Ngokweseka imindeni eBloemfontein kusasa. Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana usememezele ukuthi isabelo mali sizokwethulwa ihlandla lesithathu ngomhla zingama-29 kuNhlaba ngemva kokuthi inkantolo ihoxise ukwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo. ANC amaqembu ingxenye yohulumeni wobumbana azohlangana ngekudala bese thola indlela yaphambili ngokusebenzisana. Izakhamuzi kuleli seyike zabona iANC neDA bedonsisana ngenxa yohlaka lwezemali. Nobhala jikelele weANC uthi lesi isikhathi sokuthi uhulumeni wobumbano enze izinto ngendlela ehlukile. We are going to have a GNU meeting with all parties in the GNU to reset the pattern. How should we work? And how do we want to arrange these things, these shenanigans that have been happening? Kusenjalo iANC TDA ayibakhathaleli kangaka abantu layo bakuleli futhi isebenzise udaba lweVAT ngenhloso zayo kwezombusazwe. There is no way that they could have been the genuine representatives of the poor in the context of the VAT. But what they decided to do tactically was that now that we do not succeed in what we wanted to do, let's take the contentious issue and run with it. Because remember, they have had setbacks along the way since the GNU started. When these acts were signed, they felt that they are under the bus. Umbalula uqhubeke wagxeka labo abafuna ukuba ungqongqoshe wezemali asule esikhundleni. Senjalo ke mbukeli sekumemezelwe ukuthi isabelo mali esilandelayo sokwethulwa ke mhla zingama-21 nge-21 zika May kulo nyaka ka-2025. Masiqhubekela phambili unobhala jikelele weANC ufikile Mbalula uthi amaqembu ezombusazwe angaphansi kohulumeni wobumbano azohlangana maduze ngenhloso yokuphinde adingide imigomo nemibandela yawo uhulumeni wobumbano. Usho lokhu ngemva kokungqubuzana kwaleli qembu neDA ngodaba lokwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo. Ungqongqoshe wezemali uchaze lokho kwenzeke emasontweni edlule njengento engahlelekile. uGodongwana uthi uhulumeni wenza izinto ngendlela ehlukile okokuqala ngaphansi kohulumeni wobumbano kanti ke lokhu kuza nezifundo ezintsha. Uthi kuzofanele kutholwe indlela ezingcono zokusebenzisa imali kahulumeni. We must do more with less, review government spending critically, root out waste. Every cent of public money must be spent wisely. The second issue, we must strengthen revenue collection. Umnyango kaMgcini Mafa uthi inhlangano zabatshali imali azinalo uvalo ngokubuyiselwa emuva kwentengo. We had an opportunity to engage with investors on the sidelines of the spring meetings in Washington last week, and the feedback from investors is exactly that. Fiscal credibility is measured by both the investors and by the rating agencies as a function of how effective we are as custodians of public finances. And so that is in turn a function of whether we meet our fiscal goals or not. uGodongwana uthi ukuboleka enye imali akuwona umqondo ophusile njengamanje njengoba izwe livele lisezikweletini. Hlulwe ikhalo ezethweswe uAdvocate Dali Mpofu selihlehliselwe emaphuzwini amane njengoba amathathu esehoxisiwe umkhandlu oqaphe ukusebenza kwabameli iLegal Practice Council. Isigcawu sokuqondiswa kwakhe igwegwe asiqhubekanga ngembukeli namhlanje ngenxa yokuhamba kogesi lapho obekufanele ukuthi kuhlale khona isithangami. Phandle nje kokuhamba kogesi okube nomthelela ngokuhlehliswa kwesigcawu, okunye okube nomxhantela ukuguqulwa kohlelo lwezinsolo okuzoquliswa ngazo uMpofu kanye nokuhoxa kwenhloko yabehluleli uMandisa Maya nowayengumvikeli womphakathi uAdvocate Thuli Madonsela. Asebenqume ukuthi ngeke besayihlanganisa nalesi sigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kukaAdvocate Dali Mpofu. Isikhungo iCaseC okuyisona isafaka isikhalo ngoMpofu sithi ukuhoxa kaMadonsela noMaya akuvimbi lutho ngesimangalo sayo. We've been informed that
those two individuals did not want to proceed, but the complaint was laid by CASAC and was not dependent on the approval or even the evidence of those people, because the evidence is publicly available. U-Advocate Mpofu uzolinda uhlu olusha lwezikhalo abekwezona. Usamile kwelokuthi uboshelwa amanqine enyathu umkhandlu uqaphe ukusebenza nokuyiphatha kwabameli basemajajini. There's a witch hunt which is politically motivated. I mean, some of these charges, as I said, are very laughable, to say the least. And those laughable charges have been dropped to prove that they were indeed laughable. Even the remaining ones, I think, are just nonsensical equally. Umkhandlu oqaphe abameli awuphumanga nosuku okuzobuyela ngalesicawini sokuqondisa kwezigwegwe kukaMpofu. Mbukeli okwamanje ke sisathi nje ke qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sizokuphathela uWT. Abameli babasolwa. In which place? She has to tell this court. She didn't. Abameli babasolwa benza izethulo zabo zokugcina ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana uJoshlin Smith njengoba kulindelwe isinqumo kuleli icala ngolesihlanu. Sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi sekutholwe ingxenye zemoto emfuleni Henop seCenturion kanti amaphoyisa athi asazophenya iqinisekisa ukuthi ngabe ziqhamuke emotweni ebihamba amaphoyisa amathathu atholwe esethule kuwo lo mfuli izolo. Khumbula ke umbukeli weindaba ze-SABC 1 zesiZulu ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus wena nje ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Abameli babasolwa benze izethulo zabo zokugcina ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana uJoshlin Smith njengoba kulindelwe isinqumo kuleli icala ngolesihlanu. Igqwetha lika Stefano van Ryn lithi aliyazi kuzawusiwa AP kwaSibonda kuba umbuso unamabali amabini ngokulahleka kukaJoshlin. Ibali lokuqala lelokuba waduka nebhinqa elalihamba ngesithuthi sohlobo lwepolo emhlophe nekukholeleka ukuba yayiliqhwele. Okwesibini kukholeleka ukuba waduka nendoda yayinxibe iskipa esibomvu emva kokusiwa kwakhe kwikhaya likaPhumza Sikaqa owaziwa ngelikaMakalima. There is no evidence before this court that my client Mr. Van Ryn delivered Jocelyn to anyone for any amount. Kutyholwa ngelithi uKelly Smith waceba ukuthengiswa kukaJoshlin kweyeThupha kunyaka ka2023. Umbuso uthi nangona uvuma ukuba ubungqina bukaLaurentia Lombard babunemihlisela kwezinye indawo kodwa le ndima yeliyelenqe ikwangqinwe ngumvangeli uStephen Coetzee. Another strange thing, my lord, is 6 or 7 months before the commission of the offence, she mentions it to the state witness, but accused number one, the person she's in a relationship and who she lives with, she says or mentions this to him only the day before Jocelyn has to be delivered. It does not make sense. Umbuso uthi ityala lokumila kunje lizibulo kweli kuba kwamanye ixhoba lidla ngokuzithethela ukanti kweli tyala ixhoba likafunyanwa. Ezokhuseleko kulindeleke ziqiniswe ngaphandle nangaphakathi enkundleni ngolesihlanu xa amakhulukhulu wabantu ezangungelana ngelizokuphulaphula isigwebo sikaJaji Nathan Erasmus. Kwindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eSaldanha Bay. Umapalane osathatha umhlalaphansi wesibhedlela saseStenga utshele inkantolo yaseMgungundlovu ukuthi ubengazi ukuthi kwake kwaba nesigcawu sokuqala esaphenya ngokukhothama kwabe umengameli weANC inkosi uAlbert Luthuli ngonyaka u1967. Lobufakazi bethulwe kabusha kuhloswe ngakho uqondisisa kahle ukuthi yalimala kanjani inkosi Luthuli. Kuhloswe ngakho futhi ukuthi kulungiswe okwabhalwa embikweni owakhishwa ngo1967 owawuthi inkosi Luthuli yashawa iguzu eCrowdville. Namhlanje uMohammed Manju utshela inkantolo ukuthi kwakusetshenzwa kanjani isibhedlela eStenga. Lokho kuyaphikisana nofakazi obethulwa ngesikhathi kuhlanganiswa umbiko wokuqala. Okunye kwalokho igama likadokotela okuthiwa nguye waveza ukuthi inkosi Luthuli isikhotheme. And Dr. Misra also was a good colleague of mine. And in fact, if I now that I place it,
when he walked past the dock, like seeing what happened. He says, it's gone. And then he went out to tell these people outside. Okay. There never was out there, that I can tell you confidently, there was no one else. There was no announcement. Kusenjalo abaholi be-ANC basalokhu belilandela lolu daba. Bathi okuvelayo njengamanje kumqoka kakhulu ukuze kulungiswe umlando. A history for future generations, it's important, but also for the family, because I'm sure this inquest has two meanings to the family, maybe more, but it is painful because it's opening up the painful day. INPA kulindeleke ukuthi ibize oqhwepheshe abahlukene ukuzothula ubufakazi ngesonto elizayo. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo eMgungundlovu. Sekuqalile ukukhuculula eTable Mountain National Park eKapa emva kokuthi abacimi mlilo sebekwazile ukulawula umlilo obusuvuthe kusukela ngoLwesihlanu. Abasemagunyeni bathi imozulu epholileyo nezolileyo ithe yancedisa kwimigudu yokulawula lemililo. ISandpax ithi uphando lokuqala lalatha into yokuba ukho umuntu odale lemililo ngolunya. The investigations will indicate if he actually also started these ones, but we suspect that a person may have started the fires. Once we finish with the mop-up operations, our investigators will go in and try and understand how this fire happened. Ngomvulo inqwelontaka bezibhabha ngenhla phansi usuku lonke kwilinge lokudriba ngamanzi lamadangatye. Ngexa ubuqoqisa ngalo malunga nama200 ezicima imlilo ezivela kumaziko ahlukileyo bezikwindawo yoxhwayelo. We had several teams on the line, all with different instructions and assignments. My deployment was, as I say, in the Okop-Savak area, doing structural defense. Ngabantu abalinganiswa nama200 abathe bafuduswa kumakhaya abo kodwa sele bebuyele kungokunjenana. The mopping operations are underway at the moment. It will take us about 3 or 4 days to be fully satisfied that the fire is extinguished. Nangona umlilo ucinyiwe ubukhulu becala, abasemagunyeni bakwakhele umkhanyo ezondawo zisenamalahle ashushu. Njengomlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Ungqongqoshe wezangaphandle eRwanda uqinisekise kwabeindaba ze-SABC ukuthi izwe lakhe liyalekelela ekuphendleleni amasosha asuka eDemocratic Republic of Congo indlela. Lamasosha okubalwa kuwona wakuleli azodlula ebheke eTanzania nalapho ke azofika ehlukane khona edlulele emazweni awo ngokuhlukana. Ungqongqoshe wezangaphandle eRwanda uqinisekise nabeindaba ze-SABC ukuthi banikezela amasosha indlela azoyisebenzisa ekhambeni nasekudluliseni insizwa zawo nokwamasosha kuleli awaseMalawi nawaseTanzania. SADC inqume ukuthi ebuyela amasosha abejujwe eCongo kulandela ukudlula emhlabeni kwamasosha ayi17 nokubalwa kuwa ayi18 akuleli. Ngokwembiko isikhulu se-M23 sithi ingxenye kuphela yamasosha esuke eGoma izolo kanti amanye alindeleke ukuba alandele ngokuhamba kwesikhathi. Kubonwa kungcono ukuthi lamasosha ehambe ndawonye edlule eChad Tanzania ngaphambi kokuba athathe indlela zawo ngokuhlukana. Idumbu zamasosha SNDF nokwamasosha salenkundleni zabuyiselwa kuleli ngendlela edlula eUganda ngoNhlolanja. Isigungu senhlangano yezizwe esiqaphe ezokuphepha naso sanquma ngoNhlolanja ukuba sinxusi iqoqo le-M23 ukuthi limisimbi ngokusheshsha. Kusenjalo M23 njengamanje isalawula iGoma nesakhe eCongo. Bukele umhlahlo wesimo sezulu yalandela ke emva kwekhefu noThani Ntshiza. Nginibingele babukile emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhetsime kanjani ke zikhona lezi imvula ezinamandla ethanda ukuthi nje iqiniseke kakhulukazi ngempela khona lapha ngesifundazweni iEastern Cape kuyona kanjalo esifundazweni iNorthern Cape. Kanti kusasa sisekhona ke lezi imvula ke ezinamandla ethanda ukuthi nje iqiniseke kakhulukazi ngempela khona ke lapha eKapa lodumo ngaphinde futhi silindele lezi imvula engatheni ngisho nje ukuthi umkhemezelo ikakhulukazi ngempela khona lapha esifundazweni kaZulu-Natal ziphinde futhi iqiniseke lezi imvula ezinamandla khona ke lapha ke esifundazweni eGauteng.
kanti ke isixwayiso sethu ke siphuma lapha kwa South African Weather Service akusihla semi kanje ukhona ke lokho akuduma kubunobungozi obuthanda ukuthi nje buqiniseke kakhulu ngempela khona lapha nesifundazweni iNorthern Cape ngaphinde futhi ke sikulindele ke lo amoya ke ovunguza ngamandla engasho nje ukuthi ungadala ukuthi ulwandle lugubhe amagagasi ikakhulu ngempela khona ke lapha esifundazweni iEastern Cape kanti ke nakusasa usakhona ke lo amoya ovunguza ngamandla ungadala lona ke ukuthi ulwandle lugubha amagagasi ikakhulu ngempela masibhekele lapha kuKapa lodumo kuyana kanjalo esifundazweni iEastern Cape ngaphinde futhi kulindele lokho akuduma bunobungozi obuthanda ukuthi nje buqiniseke kakhulu ngempela khona lapha koGoli koSoweto kanti ungaziyaduma kanti ke amazinga okushisa kusihlwa ami kanje singalindela nje u12 eKapa lodumo liyabanda libanda njalo nakhona ke Appington ngo9 liyakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke koGoli koSoweto kanti ungaziyaduma ngo11 bande njalo ke nakhona lapha eMelo ngo10 kanti liyabanda eLadysmith ngo14 eMgungundlovu singawulindela nje u15 ethanda ukuthi nje lishiseke eThekwini ke namhlanje ebusuku ngo20 kanti liyabanda ke Gqeberha ngo13 kanti ke kusasa lisabande eKapa lodumo ngo15 eAppington singawulindela nje u18 ngasho nje ukuthi eGoli limi nje ku22 lifudumele kanti liyashisa ke eMusina ngo32 thanda ukuthi nje lipholeke nakhona ke eMelo ngo20 liyabanda ke eMgungundlovu ngo18 eLadysmith singawulindela nje u24 kanti ke lapha ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singawulindela nje u22 libande njalo ke nakhona ke lapha eGqeberha singawulindela nje u19 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi ngamadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli usale kahle.